Thank you very much.
Just because of time effect. Basazofaka inhloko lamalungu. Basazofaka inhloko phezulu. Inhloko? Umnqwazi. Ngizobeka la eceleni.
I'm
umina sengikhumbula umama imali bayishintshile bayifaka uMandela imali bayishintshile imali bayifaka uMandela kahle mina nje ngikhumbula umama wangizalayo umila sengikhumbula umama wangizalayo umila sengikhumbula umama wangibeletha imali bayishintshile imali bayishintshile imali bayishintshile imali bayishintshile imali bayishintshile imali bayifanele imali bayifawumanela umila sengikhumbula umama wangizalayo umila sengikhumbula umama umila sengikhumbula umama wangizalayo umila sengikhumbula umama wangibeletha umama ubazoshaya umthetha ke kakade ayimntanabo bayibekezelela nomephuza nomlem ingabuye ekhaya Oh yes, thanks guys, thanks for everything. Siyabonga umcimbi wakamthetho uhambe kahle usuku namhlanje ubuhlanganyelwe kanye nabantu bakaNemalili konke kuhambe kahle siyabonga uNkulunkulu bile nathi sisaplana waba nathi wazoba segcineni nje ngithi all thanks to the Nemalilis and the Xulus and so the Mthethwas, friends and family. Your support means a lot to me. Angazi ukube kuthiwa beningekho empilweni yami bekuzokwenzeka kanjani. Ngikhuluma nje, I'm very happy. I'm speechless. I don't know what I can say. Nje yabona nje.